Umkhakha obuke ukukhinyabezeke kakhulu iCovid-19 iwona wezokuvakasha ngalena nje kokuthi unyaka 2022 uqalwe kusekhona imigomo ethile ebisasebenza yokunqanda ukusabalala kweCovid nokuthi yini eyayizokwenziwa yizwe ukubhekana nehlandla lesihlanu kodwa kwakubuya kungcono kakhulu kwezinye izindawo ukubuya bekulindelekile ekuqaleni konyaka kube kuhle kakhulu. We've seen the likes of car rental, the hotels, the bed and breakfast, and many other businesses along the value chain reporting some figures that are quite encouraging in terms of the tourism recovery. Nakuba usemningi umsebenzi okumele wenziwe kanti seningi nezivakasha ezidingekayo ezweni ukuze isimo sibuyele kwesijwayelekile njengoba isimo sizama ukubuyela kwesijwayelekile uEskom nawo uqinisa kakhulu ohlelweni lokucishwa konga ugesi kanti abomkhakha wezokuvakasha bathi kuzoba inkinga kakhulu uma ziya ngokunyuka izigaba zokucishwa konga kagesi futhi kunyuka izindleko kulomkhakha. If you look at, the large hotel groups, that are operating large generators to power up those buildings, the cost, keeps going high. And this has a potential to reduce the recovery pace that we've seen in the first 6 months of the year. Abalomkhakha sebenxuse ukuthi kungenelele ngokusheshsha exazulweni lenkinga yogesi eqaleni kwesonto eledlule iPhalamende lase-Afrika likwazanga ukuqala ngesikhathi umsebenzi walo ngenxa yokucishwa konga kukagesi lokho kusho ukuthi kuzoba nzima kuba lelizwe libambe imihlangano emikhulu izinkomfa esikhathini esizayo uma isimo sisanjena. Now we have a possibility that we may not even have power in those large conference areas to even host these meetings.